Your hair, girl. Ngishawa isikhathi yabona mase sikhomba ngimbe akusadlala Ngijabulisa umzali washa ngiyathandaza kubuka wethu kubuka ayisiyena alalala ayisiyena Can you focus on me? Baby, can you focus on me? Hands in the soap, how the faucet's running and I keep looking at you. Stuck on your phone, it's stuck in your zone. You don't ever, but I don't wanna give up. Welcome to my YouTube channel. I hope you find peace and comfort in my space. Guys, it's 7 o'clock in the morning. Let's go to the Mkizes before Zalama 2024. This is a farewell vlog as we're saying goodbye to Ubudi going abroad. We are very proud of him, so stay with me on this vlog. I'm going to my favorite family, Mkize siyokwenza nje into encanyana nje just to say bye bye Budi. But yeah, this is me guys, and I need to take up this installation as a mess. I don't know what I did here, but yeah, I am still at it, and I am proud. I'm giving the energy that is needed for today. So let's go. Excuse the chair please guys. I've been eating this bubble gum ever since I woke up. I'm a taste bite, so I'm offish, but nevertheless, thank you, and thank you for staying tuned in this channel. Subscribe if you are new sabi. I'm saying thank you so much, and you are welcome. Anything the answer is to shower. I need to go shower quickly, then I step out. Stay tuned. Now let's go to the Mkizes. Let's go to my favorite family. Ngishawa isikhathi yabona mase sikhomba ngimbe akusadlala Sibuya laphi? Zakhe usho ukuthini usho Njalo ke manje. leyo manje angayenza akasuke lapha angaqoke kahle kahle athi egqokele ukokuvela njengamashutani. Oh, imali yasetshenziswa, imali imali, oh, imali yasetshenziswa.
Ma! How I feel? Saniponani. Cabang ko phefumulo. Uy, pizza lai. Shoot abangena sanibonani. Ningangena ngizokhiya mama ungawari. Ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Sanibona, siyaphila. Ay. Yebo. Ungangibuki nje vele ukhango lengingamazi mina. Ungangibuki right unjalo. Hawu mfethu. Yo. Sesi wona ko YouTube. So sorry. Oh. Yathandaza njani osibheka ngaki ngijabulisa umzali. Hawu izaza manje bheka ngaki ngijabulisa umzali. Washa! Yathandaza njani.
Awusesithathile. Uthi kuyashela. Ngoba ngiphendla leyo nyama nje. Ngiphendla. Kufanele sibuye. Kahle kahle kusho ukuthi yakubulala ngiyibonisa. Shoot imini phela owathatha imic. Sisifethu nifika nje seno connection okuhlangene. Nangu. Vuli moto uzavuma. Sasa babi. Akavuli moto. Imama madoda, ima akamuhle. Uhle kanjani? Sawubona mama. Ay, boyebo. Ayyebo, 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 ayyeyeye, ayyebo, ayyebo. Okay, Manzoki. Sis Wendy, what would you like to say kumalume ngoba ehamba? Hey guys, bengithanda ukuthi umalume ngimfisela uhambo oluhle njengoba eya e-UK. We're really proud. We're breaking generational curses umuntu oqala la ekhaya. Aw, Nkosi yami. Phesheya, so ngimfisela okuhle okhabazela omubo omhlophe. Asibuyele namadola. Siyamjabulela kakhulu ngaleli thuba litholile empilweni yakhe. Ngimfisela konke okuhle ngathi ngaqhubeka khanye kwanda khabazela. Aw, siyabona. Bona Mamkhize. Hello. Sesizwile ukuthi ubhuti uyahamba uya overseas, which is good. How do you feel about it? Yini futhi ongathanda ukisho I'm so excited, very excited. So nje si-family kuyimi kakhulu ngijabulile ukuthi ubhuti wami uthola ithuba empilweni ukuthi aqhubekele phambili. So nje ngimfisela konke okuhle asifisela khona. I know ukuphumelela kwakhe ukuphumelela kwefamily. So ukuthi mekenzeka lelo kuhle sonke sizophumelela efamily. So ngiyamjabulela kakhulu, ngijabulile even though kubuhlungu ukuthi yahamba sizokumbona eventually, but I'm very happy, very happy. Yes. Yeah, siyabonga. Yo. Khuphuka la. Asa aye. Khuphuka we, khuphuka. Hlani nimeni la. Sizoma ukuba. La, yabona la. Baze baqake komzala ezweni. Yo! Unastina yes. Achu. Basha! Aiba! Echala mami, elele zala,
umama uMamvelase asikhulekele. Vele ukuthi uhlelo olusirasi kodwa nje uzobungaza namhlanje mfethu ukuthi sibe kanye nawe uNkulunkulu esebusisile ngohambo ozolithatha la uyakhona ke senisikhuluma sokuqala ke mina la uyakhona awuyikobheka izinto ongayiyelanga uyosebenza lapha yana uyazi ukuthi emuva ushiye obani sifuna ukuthi mawubuya thina silanda umakoti ngifuna ukungakusho lokho bafethu ngicela ihlombe kulo ndawo so yilokho nje sifisayo siyakubongela kakhulu sifisela okuhle kodwa ngakho konke okwenzekile akwandele bani nami ngiyafisa ukuya phesheya kudala ngizama kodwa akwenzeki Ungagive up ikele, ungagive up ekuzameni. so angeke ngisamsukumisa uMamvelase usekhulekile mhlawumbe uzobe seyazivalela ngizomsukumisa nje ngawani ukuthi nomunye ngizaliphumzile ngicela kube khona amazwi nje niwaphathiswa u-anti enizowasho kundodana wakhe ngiyabingelela nonke bazalwane. Nzalo ngijabule kakhulu. Angikwazi ukuthi ngawakhipha amazwi ngithini but ngendlela engijabule ngayo. Kodwa kamazwi ka-anti wakho akawakhale ngawo. Kodwa umntaka kakhulu mancane uMankosi ngizocela ukuthi amen. umama kukhuzele uMankosi yes Lotana ngijabule kakhulu ukuthi uyahamba ngijabula ukuthi uyahamba phambi kwethu ngijabulisa amathuba ayaqhubeka Mumbo ungakhohlwa ukuthi ushiye bani nobani emuva njengoba sikhona singabazali bakho sishiye nangemuva into yela le usho uthola ukuthi uyosebenza uyabuya ekusebenzeni uyagida Mbona thanga solesile? yeah mama Hey, skala. Ke thabile ya. Matsema hona le pale e nngwe ene ke ko ha itlowe ka ejo ke shine ke seba ke bana ke tile mtane tse ke le seba ke sheba na free bo ko ngare your future is in your hands bophelo ba hao bo ka diatleng tsa hao le mo o yang teng o tsebe go bophelo ba hao bo ka diatleng tsa hao a ba etse o tsetsa ka nonyana a bo o tshwere nonyana a re go ntse nonyana e ya phela kapa e shwele na so ho ba no e tshwere e phela ha re ya phela menyere a re letse ba jwang re ya phela ba ne ka tsogela hanga ka e bolaya be ke le bontsha le tlo ho so ho ka mantse a ngwana se ka go thatsa bophelo o botshwere tete modimo o file diatla tsa hao ha be tsone tse o sebeletsang o ntse o tseba re seatla sena se hloka se seng seatla se kgone go se hlatsa just ka bo mme ba tsho ba ha o so sebeditse kwana tla tlo go ba le tsogo le leng hape le tlo o thusa jalo hey ke ke tse ke tsane tsone le se tlang ka morao ba tlo bona gore kana ha bo rona a go twa rona le etsa 1 2 3 ke a rata go bana ga bua le baneng ba bona gore he ngwana bo bona tshele ene ntho eo e fa bana ba tlang ka morao matla ka le bua hle botwa ka modimo go tse etsa hantle a o ba le ba ditsa ngoba siyazi ukuthi mela umele bani uzahlanganani ukusukisa mangubani
abeka amagama and I think they will try by all means to was a reason why bengahlangani ngoba most of the time bengihlangana nani nomunye umuntu ongasekho so namanje but for umzali ngizosho nje public ukuthi una special place kweyami inhliziyo beside ukuthi bekumzala akahlanganani the first person engamazi uma ngabe ngazana Hey, hey, Nakia. Hey, hey. nomuntu omnyama futhi umuntu wala eSouth Africa and umuntu omnyama lo mase akhaba umama wethu engasixoshi umakoti wakho Ah, uma boa pet. Angijwayele-ke uyabona mani lokhu nikhuluma la kuyazi wathi niza ngoshuni wesonto. Khuluma nje kwenu uyabona kuyacaca lento ngijwayele cha ngijwayele uyabona. Cha bafowethu ngibonga kakhulu. Ngibonga ngiyanqonqoza. Lokho engenzele khona kukhulu kakhulu kumina. Umphako eningipha wona izeluleko amazweni azongisuthisa sonke lesikhathi ngizobe ngisichitha phesheya. Ngizobe nginimele futhi ngoba nicelile. Ngiyabonga bafowethu umndeni uyinto enkulu. Ngoba seshilo omunye wabafowethu ukuthi ngoba sonke silapha nje siwumndeni. Uyazi kusisi bengesona isifiso sami lesi. Bengifisa nje kube into encane nje. Umsebenzi wenkukhu kodwa ke utholakele ibhinga utholakele nyamazi. Mayela akayikhohliwe impela umcinika. Baba Queen. Kodwa nje kubukeka kuhle noma bengingakulindele futhi bengingakufisi kodwa ngoba sekwenzekile ngikujabulela kakhulu. Bafowethu nonke amazwenu anendawo enhlizweni yami. Angazi ngathini. Kodwa ke phela yini nikhulumayo bona phesheya thina singakwazi ukukhuluma nje. Kufuneka thina le. Nina nje ngawukhuluma nje kangaka ngibona ukuthi ngenilunge phesheya. Akenilunge phesheya. Kufuneka ukukhuluma kuhle. Good. Ngathi sikhethwe ngakho nje ukuthi enye into bafowethu ngoba ngiyaphesheya noma yini ngizobe ngisho ngilindele kube khona umuntu ozongiphikisa. Thembe wena. Yo. Hayi khona ngesikhathi. Omunye wabafowethu ngeviki elidlule usho into ebaluleke kakhulu wathi abafowethu baphambili. Usho into ebaluleke kakhulu wathi abafowethu baphambili angazi noma leso sakha nesisho niyasazi. Esisho ukuthi mawufika phambili uyofika uthola abanye abantu oyophilisana nabo. Cishe bakuthande bakukhonze depending ukuthi nazana kanjani nawe futhi ngiphatha kanjani njengabafowethu abangemuva but mina angiboni ngaphinde ngibathola abanye abafowethu abacishe befana labe nginabo la nalomndeni enginawo bafowethu yikho konke mina angazi ukuthi
nginganibonga ngani wesikhala seni ngazivala ngani. Nizokhumbuleka kakhulu bafowethu. Mangithi abafowethu angisakhuluma ngabesilisa kuphela, kwase ngikhuluma nje ngawo wonke umuntu oyilunga lalomndeni wakaMkhize. Hayi nango sibonga phela ukuthi ipasi lemegcine ngomkhize. Mangikhuluma ngomndeni, sikhuluma wonke umuntu inhliziyo zakhe mazine zethu ziphilelana, sifiselana okuhle ngazo zonke ikhathi. Bafowethu ngoba ningifisela inhlanhla, nami futhi ngiyanifisela inhlanhla enisele ukuthi sengathi nani nganikhanyela. Ngelinye ilanga sishayisana sihlangane ezitradini zaseLondon. Yebo. Sizawo nami naye awusizawafika. Ngimbona imphethe ojosaka le phesheya. Ngiyamjabulisa. Ngiyanifisela bafowethu nanokuhle sengathi uNkulunkulu anganibusisa nonke. Ngiyabonga kakhulu.